Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe. KwakunguLesihlanu-ke lapho-ke sise-People's Park. Lapho-ke kuzoba khona nendumezulu yomcimbi wamaskandi. Lapho-ke esibone into enhle kakhulu ukuthi o-DJ nabo bayakwazi ukuza bezoxhasa umculo kamaskandi, njengo-DJ Melon owayekhona ezoxhasa umculo kamaskandi. Sabuye-ke sathola nethuba lokuthi sixoxisane naye ehamba kanye nomsakazi ongadumile. Awubezwe kulama video alandelayo bezikhulumela. Bafowethu igama uDJ Melon, kodwa ekhaya ngiqamba ukuthi Sibusiswa kaMhlongo. Sila namhlanje kwi-setup empucuzeke ezobe ikusasa. Kuzobe kufika kakhulu nami-ke njengomunye wabantu abasendimeni ezamaciko oyezobuciko ngithe angidlule ngizobona abafowethu ukuthi benzani, because umusic abawenzayo iwona engathi urepresent into esiyona wama-roots of who we are. So ngithe ngizodlula ngizobona ngizobafisela nempumelelo kusasa emcimbini wabo, engathi konke ngahamba kahle, konke abantu bayiphathe kahle, sijabule sonke. Nami nakusasa ngizobe ngikhona ngizojabula. This time angidlala ngenzi lutho, kodwa ngizosupporta nje wonke amaciko kamaskandi, ngoba umculo kamaskandi ingomunye yemiculo esiqhakambisa kakhulu singabantu eSouth Africa. So siyabonga kakhulu ukuthi konke kubukeka kukuhle, and kusasa siyathemba ukuthi abantu bazoyiphatha kahle, konke kuhambe kahle. Siyabonga. Ngiyabingelela, igama lami ngo-MC umsakazo ongadumile, ngumfaka amagwaza, ngidabuka phansi eshowe. Bafowethu, inkulu indaba impucuzeko maskandi festival. Njengoba ubona-ke sila endaweni yesigameko, kukhomba ukuthi-ke isetup isiqediwe, nami ngisazo-check istage nesound inhle ngendlela esimangaliso. Ongenalo ithikithi akaqhubeka hambe ulicinga, kodwa engazi ukuthi-ke bani abasekho sesigxile ko general asangane kusasa ke bafowethu endaweni yesigameko. Danko lapho.